Awu, shonile sipoki, shonile bogogo, shonile ntombazane. Shonile madoda. Awu, sipoko sendiya menziwe izinto mavula kuvala emzini wamanye adoda. Konakele bogogo. Nazi izinto, nazi izinto zemali, nanga amakhubalo ezimanga, nabo mathinta bangempela, nali piki. Shokuwe Hlophe ngisho Sobhuza ngisho kuwe Mkhonkosi ngisho kuwe Mabhengu. Ah kunjalo, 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 kunjalo. Awu vukani madoda, vukani madoda nabelela abantu naniyavuka niyaphakama. Mathamba amhlophalele ukuthula niphakamele kwakusasa ngoba kusasa kunjalo akujiki. Naba abantu bahluphekile bangithinta uSolomon babemethemba bebonile imisebenzi madoda amakhulu. Phakama ntombazana kunjalo. Awu madoda. Shonile bogogo, shonile bogogo kuyasa kusasa. Abantu badinga impumelelo, banobukhuni lobunzima ababhekene nabo. Siyabacelela ke madoda, siyabacelela ke lapha kuni ke madoda amakhulu, siyabacelela ke entombazaneni kwinkosazane siyabacelela ke sithi ke ncedisana nani madoda. Hawu madoda, hawu madoda amakhulu, hawu madoda, ah khubalo lezimanga, bomathinta abakhulu. Hawu. Tholo kwakho nawe ngabe unebhizinisi ngabe unani, ungagembula unani. Tholo kwakho. Tholo kwakho, tholo kwakho, tholo kwakho, tholo kwakho. Ah! Alishonile madoda, alishonile madoda siyagigizela. Kunjalo ndoda enkulu, ndoda enkulu, ndoda edla amasi. Kunjalo gogo 072 744 7804.